Lena indawo enhle kodwa imigwaqo yakhona mibi kakhulu. Le ndawo yakhiwe ezintabeni zasemakhonjwa nekuyindawo eheha kakhulu izivakashi kodwa izakhamuzi ezikhathele ukungahlinzeka kwezidingo nqangi kanti nezivakashi azikwazi ukufinyelela kule ndawo. Akuhambeki emgwaqweni osezintabeni oholela ezikoleni nekwenza ukuthi izingane ziselele emuva ezikoleni. Abafundi baka grade 12 bathukuthele bagane unwabo ngokulahlekelwa isikhathi esiningi ezikoleni. Sithi masifika sithole lamanye ama-period asendlulile. Then lokho-ke sithi masifika futhi sithole ukuthi sesidiniwe asisakhona ukubuya emuva. Nasesibuya futhi sifika nalamakhaya ebusukweni lokho akusikho lokuhle kithi sisalele kakhulu. Abazali bathatha izinyathelo ezinqala bamisa izikole ukuze abanye abafundi bangafundi ngenxa yokuthi izingane zabo ziyahlukumezeka ngenxa yalesi simo. Ibhasi yangedi ekuthwala abantwana. Olugcine kwenda abadala baphakamelwa ngumoya. Nemnikade wemabhansi wangabatshela lutho abadala ukuthi wayinzaba angedi ukuthi uthwala abantwana. Nayo i-department yemigwaqo yangakhuluma lutho. Basitali ke bathatha isinqumo sokuthi kungcono ukuthi behle baye eLowville naseSincobile. Bawukhipha labantwana lalabanye labafunzayo ukuze bafane nebabo. Umasipala waseMbombela ubheka izinkinga zemigwaqo endaweni yaseShiyalungubo. Okwamanje sizimisele ukuthi kuqala nje ngomsombuluko siyoletha izinto zokusebenza kuleya ndawo sikwazi ukuthi mhlawumbe lithi liphela iviki indawo ikwazi ukuhambeka nezingane ziya esikolweni zikwazi ukufinyelela ezikolweni. Umasipala unxusa izakhamuzi kuba zibekezele njengoba uzama ukwenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi imigwaqo esifundazweni iyalungiswa.